Izihlobo nabangani bathendlelanhle kuzisulu eziyisithupha koziyisishiyagalombili ezashona engozini enyandisa igazi yemoto encane neloli. Kulabo abebefihlwa namhlanje kubalwa nabafundi abathathu, omunye wabo ofunda ugrade 10 okuyena wayishayela imoto ngosuku lwengozi. Hamba kahle sithandwa sethu. Hamba kahle mfana kaMama. Hamba kahle sishi. Sizobonana kwelizayo kuma senze kahle. Lixhoshwa libhekile muzwa kwethu. Uma singabamba inhliziyo sibambele izingane inhliziyo. Ngoba mhlambe ibiyona lena. Kodwa ukona kwezinye bengakwazi. Sengikhuluma nje ukuthi asidedeleni inhliziyo muzwa kwethu izingane ihambe. Umama wezelamane ezintathu zakancwane bezingcwatshwa namhlanje udlulisa amazwi akhe okugcina encwadini efundwe yilungu lomndeni. Ngithi kini hambani kahle bantabami, ngizohlala nginikhumbula konke okuhle ebeningenzela kona. Angazi ngizomemeza bani manje. Hayi kulungile, njengomama wenu ithemba lami beliselikhulu ngani. Iphini likaNgqongqoshe wezokuthutha umkhuleko Hlengwa linxusa ukubambisana kwezinhlaka ezahlukene ukunqanda izingozi zomgwaqo. Akho yonke lemizamo esiyenzayo siyenza ngenxa yokuzama ukuthi singehlelwa inhlekelele efana nale. Sibakhalele abazali ngoba akekho umzali oyekafisa ukuthi kube uye ovalelisa inganeni yakhe. Isimo nje sendalo sithi ithina ingane singcwaba abazali. Ngakho ke uma sekuphambana kanje kudinga ukuthi kube khona ukusondela eduze esikwenzayo ukuguqula isimo esingesihle emgwaqeni yakithi. Imbangela yengozi saphenywa.